Siyabingelela baba udokotela baba wesizwe baba uJabulile umfana omuhle njengekhehla lomlungu. Namhlanje sitheme kumhla ka1 unyanga nje kuqala. Ake sibambe abantu ababalekayo. Sibuthola ubaba Mabhena siza ukuthi wabalekisa ukuthi kuyakhokhwa yini uChannel kanti wexa uzoshutha ngakhokheni. Baba Mabhena. Ngibingelela baba udokotela ngiphinde ngibukelele nakubingelele nakubabukele emakhaya. I-topic yakho la about baba uMavuso. Uhlangana nabantu bamavuso. Igama lami lelo. Igama lami. Igama lakho. Igama lami lelo baba. Awuna ke umuntu emakubiza ngalo? Yazi mangithi hey awazi dokotela. Mangishona ngala kuthiwa baba uMavuso iblend. Uthi Mavuso uthi uyakufonela ugazi uthi ngizobheka ingane. Uma ufika ingane idlala ngethoyizi elisha. Ugesi uhambe ngo11. Mina ngifika ngo5. Ngifaka umnyama endlini khanya amafoni. Kuthi angene ngisibambe kanje sifalo. Ayikami nje la. Hayi ngene khanya ifoni. Ingane idlala ngakana namathoyizi angikaze ngithe. Iwaqhuma kanje. Iwaqhuma phansi. Kwenze umzali ubela udlulela wathi ufuna ukusibona. Wahlala emnyameni Umsombuluko. Bekuyi weekend uhlala la waqedile strategy nje sesingale uhlala khona. Umsombuluko. mhlawumbe ezofuna lento. Bathi bekade ufunda wadlula la wathi asinibona ngoba ngiyazi ukuthi nikhona. Ngithi mina anisho ngani akazange azasho nje yena. Uthi akakutshenanga wena ungitshenanga ngani. Mase ngihlanganisa lento ukuthi ufikela ushuthi ufike kumnyama vele. Uthi uze wadla ngisho ukudla. Manje bayathetha bakhala badlengane lokudla amathoyizi ishona. Ngiyakhisha. Ngane sengiyodwa. Lega le ngaze kwathenga amathoyizi amakhulu kanga. Nabe ngiqala ukubona ithoyizi engaka endlini. Elingaka ngithi mina hayibo. Kuthiwa beza ikhipha ingane edlala amathoyizi afase parking. Kuthole kalizo limala nje. Angikaze ngilithenga ithoyizi elikhulu kanje. Sebathi kanti ingane yakho la Mabhena. Hayibo. Usho nje uthi uphele uhambe ngo11 ugesi. Ngifika u5 awukho. Ngicabanga ukuthi bebekhanyisa ngithi uhlala isikhathi esingakanani. Ngaphela uhlala nogesi uthi uyabuya. Uthi bese sithi ugesi uyabuya. Sakhipha ingane uthi awudlala eminyaka. Uthi ugesi awubuyi. Yazi konke ngifuna ukuyibuka njengamanje. Ziyaqoqa idokufela manje. Yeah. Imbongolo ziyaqoqa sejaha abantu ke futhi manje. Yebo dodo. Do you know ukuthi uma manje usehostel ucabanga ukugoduka. Seku late. Waphela abantu bembongolo lezi. Bohe bathatha osofa ekhaya. Hayi imbongolo azisathi into imbongolo manje. Ziyaqoqa. Ziyaqoqa emahostela. Hayi imbongolo. Noma ngathi abenihlekisana kanjani ayihleki imbongolo manje. Iyaqoqa kuphela. Ziyahlupha ke lezi zemahostela ngoba ziyakushaya. Ushawa manje. Kusho umunye umfana osuke eRustenburg ufike lapha kumina uthi ngithi na wafika lenye insizwa nje la ipi. Ithi ufona sekhaya usaba imbongolo. Yazi ngicabanga ukuthi yini le nto yini le nto esho. Bathi phela ufike lapha abatswana namaXhosa wasenaphenduka imbongolo akabakhabi kanje awuyabakhahlela nje kuphela. Ibuyi ingqondo ukuthi ubolekisa nje manje. Uthi usaba imbongolo. Usaba imbongolo. Ngifuna ukuthi ukuthola ukuthi njengoba manje izimbongolo ayisakhabi ziyaqoqa. Yeah. Uyabaleka uye emakhaya. Yeah. Uyambona lo muntu wembongolo nange epaka event bavamise ukuhamba ngama Toyota Hilux. Yeah. Angena icanopy. Babeke lento ngathi lesibeka lapha ngemuva. Athi mevula isicapha nje uyazi ukuthi njengoba nje ekhuphuka nje eyopaka kahle uzofonela mina. Uthi ubushiya ifoni wena uye la ngezazi kwegadi. Uyishiya le nganeni. Uyahlala ngasewindini ngazi ukuthi nje ufuna ibambe. Uyabaleka manje. Uyabaleka? Angeke ungabaleki. Uyiboniza lapha ifaka isayilo omnyama la mavena ama Hilux. Asegoli. Awuyembongolo kodwa. Hayi ngeke uyigibele uma ufuna ube nama text noma ube imbongolo. Kwama ukhatshwa imbongolo ngeke uzohambe nge Hilux. Efaka usayili. Ifake iWhitehall. Uqonda ukuthi use hostel either uyimbongolo noma ukhatshwa imbongolo. Angekho sesente. Akube kukodwa ufuna ngalo kodwa kwenza angeke uzobe sente. Phela uma ungayikhabi imbongolo hostel yakukhaba.
awunalo futhi itekisi awunalitekisi manje lo muntu njengoba ekupaka laphaya ngothena ushona uvela ushone la uzotshena ingane nje ukuthi hey makhona umuntu ofonayo so ngithi umbonile ingane azinakile makhona umuntu ofonayo nemtshenta angekho uvela ushone la ukudle ngezansi kwesibaya ushone kayi vele uyoxoxa nabo uthi ukudla la ngezansi kwesibaya uyakhala uyaluzwa la imbongolo seyijike kanje iyambona lo mfana wehlayo ojikela ngezansi kwesibaya ajathi umfana wakho umdala angiphela benethile ugaxa amadadla khala isankwana wasponsor santantala ngemuva umfana nje uyabodwa ubalo awu noma umfana wakho umdala avela kuhla ngesikhathi ungalibamba ucinga ikhala uyayibona ngalo zimenje futhi uyabona ngalo uzivulile ike ngeke azakwenza lutho libambe ucinga ingane bambi uzothi ubaba akekho usindileke mase uthi uyabhekisisa kahle kuzoze kube yinini wenza lento uyindoda unomo nale ngane lo uyitshena ukuthi akuthiwa ukho ukhona phela nale ngane yasakhe ekhona lekusanda enqinweni ubaba njalo maqhamuka abantu beemoto bezala uvesana shiya ifoni abaleke njalo wena uphumula amajike dosi solo kabuye nje golwenza lento engithi lo manje ngeke uzohambe ngeke uzudlule ngejubane phela kumajike umajikedu ugcwele nje umpembe ngeke umajikedu hayi noma ungagcwele ngaba kuona kodwa noma ngathiwa ugcwele umpembe nje ngoba phela bona umajikedu uzokwazi ukudlula ugijima khona imbuzi izongena phela uma ukwazi ukudlula ugijima kuzongena imbuzi nembongo lezongena hayi ke lekhabayo le edubumbila la izongena nayo noma ungathi unejuba la ufika uhambe kancane uthi la kumajikedu uyakubona ingawo senwehle uzovela wehle ngesibaya uzokudla nje la isibayeni uthi ibisho ngala futhi uyakubona uliphethe ibhakede awuyikophalaza uyabaleka lo muntu lo manje uzobaleka kuze kube nini ukhulume ngento othi abantu abaningi lento bayibona unyaka oqana bayiziba manje siku-October sebecanga bangahlanje sebecabanga nezigubhu nani sithi isangithanga ngithola imali hlanje ukuphula into ongayisho lapha advice yakho lapha asinayo inkinga nokuthi abantu bacabangane kodwa ukuba ubonisa ukuthi abake bathi kuma kancane ngezigubhu kancane nje nangazi izithwalo abakatatazeli kodwa isithwalo sesidumile kodwa abangajahi kodwa phela sesidumile isithwalo ya sidumile futhi ke siyasebenza kodwa abangajahi abake nje bavakashela ubaba kanjani umndeni umuthwele uyazi umuthwele uhlabile abeze eyabezi ngoba umuntu umethwele akavamisile ukuhlaba imbuzi hayi kuwa imbuzi eziwu5 nenkomo eziwu4 ubuzi lo muntu umsebenzi lo wenza noma yini akayihlabi imbuzi akayihlabi imbuzi uhlaba imbuzi uthweleke lo kodwa umndeni wakho uyaphuma kwena bathi singancama silambe bathi asingancama silambe ngoba sinjenje uyena kanona njalo bathi nje uyena lo uyazi ngaso sikhathi wena unothile nayo yonke into isigubhu kanti sisidingana ngoba naso isigubhu sasidinga uthola ithuna lomuntu walekhaya nasi isigubhu yengako sithi hayi abake bathukuma kancane ngoba uyazi uma nesigubhu esisodwa makha emndenini kubathi hayi le gubhu zakhe akushiwo ukuthi isigubhu sakhe kuthiwa yile zigubhu zakhe sisodwa awazi babezibona kodwa athi yile zigubhu zakhe akekho umuntu onenkomo ezine kanje yena manje athenga imoto akayidayise enye yena uthenga imoto ngathi kuzala inkomo ubona ukuthi makho umuntu ogona umndeni angasindi uthi umuntu akathole inqine lenkomo uzolenzani ngithi umuntu ofuna ukuza kubaba uMavuso akathole inqina lenkomo athenga kwamakhepe enqine inqina nje lokho kuyinselo noma usho yabona inselo kukhona lokho ngaphansi kongaphakathi ongathi yithanga ngiyakubona lokho kuphuma nje kuyaphuma lokho bese kube lokho akeze nakho lento edayisana naseyitolo ya ikhona ngoba inikeza izinja baqinisa amazinyo elukhunjeni izinja akeze nazo akeze nalo lela thambo ngizofike ngimkhandele lento ngoba uma ezofika engayiphethe
kuphinde kube umsebenzi omkhulu mina sekumele ngithole lento kuba kufanele kanje sizakele akulula ke leyanto ukuthi usheshe ukwazi ukuyithola yingakho ngithi umuntu ofuna ukuza kuba uMavuso ngizomakhela lento akaqale athole lela thambo leli lapha enselweni eze nalo alithola uthini ke noma selithola uza kuwena mayilithola uzofika la kumina bese ngifike ngimnikeza lento fike ngimnikeze lento ikhona ngizofike ngimnikeze lento bese ngimtshene ukuthi yini ezodingeka ngoba kunezinto ezizodingeka ufuna kulala imbuzi ufuna mase sengimenzela lento uthenga inkukhu ezimbili inkukhu ezimpangele emacabacaba hayi emacabacaba impangele noma ezimpangele hayi ngeke ungayenzani impangelo cha ukuthi kukhona ofonile omunye uthi kumina abe sikhuluma WhatsApp awusena ngamziba uthi la eMpumalanga manje service na ubona ukuthi ngoba useMiddelburg nokuthi ayele le grill uzathona khona umlungu odayisa ngempangele ngasena ngamiyeka sikhulume kahle ngathi mina le lado ozolenza lapha khayisa amakhandlela kanje ungitholele inkukhu le mapha ngathi savula isithombe ngathi yayibona inkukhu athi bese ngitshela ukuthi mthana landa impangele sethi ngawasena ngamiyeka engekulunge kakhulu impangela ayilunganga hayi ngeke akathola inkukhu ezimpangele bese athole nenkukhu emhlophe ayishela kwena no akazi ufika nazo kumina hayi kuzo noqoqa inkukhu bese sekhanda lento mina ngizomenzela lento bese ngimthume ngithamba kuyoyenza ekhaya mina ngizomenzela lento efike naleli nqena bese ngithi ake ngimthume ekhaya manje ngimthume ekhaya kufanele afike abe nenkukhu ezo2 namakhandlela le nkukhu ezo2 yengwevu lesibiza ngokuthi impangele ngokumbala bese kube khona inkukhu emhlophe noma ngabe ulamthuthu futhi awunankingi noma futhi kwazo la le nkukhu angasho ukuthi kube yiqhude noma kube isikukhukazi akube nje inkukhu kodwa engathi ngaba isikukhukazi khona omunye umama ngangaya kuyena elibuya Khomo eLimpopo athi Hamafefe ngobhala ukuthi mubizo Hamafefe kodwa Hamafefe ubhala hayi wathi sasinika nje umuthi ngase ngabheka le manje ezenzeka le uyangibuza lo moya sihamba nawe uthi uzomabheka le umnethe naye ukhuluma nawe phela uthi ngithi umuthi wethu phela ukuchazela wena yabona wathi manje asithola iqhude limhlophe kathi uzolithatha iqhude limhlophe athi naye angisayizini yabona likhona mse akekho umuntu akudayisa iqhude lakhe limhlophe angeke ngeke akudayisela uzolenzani wathi sachanga thebe sesendleleni nabafana abasihamba sothenga iSteve Papa namathumbu enkukhu basinika ne caterpillar yazi caterpillar amacimbi ayathi nangiya athi wathi lona imali eyodwa vese kube icaterpillar ngathi mina noma imali eyodwa ukushiye lo ufaka iSteve Papa nje ufaka amathumbu enkukhu sayidlela wona hayi mthetho ayiqhubana nalo muntu akungenguze emsese lo muntu lo muntu bengafuni ukusinika vese ngeke athi ufuna iqhude lemhlophe uzolithatha phi iqhude lemhlophe yingakho sithi azibo u2 inkukhu empangele nemhlophe noma ngabe ulamthuthu ayikho inkinga noma makuye emhlophe ilungile noma ngabe isikhukhukazi sizobe simtshena ke uthatha le nkukhu emhlophe ahambe nayo nalento esuke sesimnikeze yona ahamba emathuneni awubheka nje ithuna noma ngabe lephi bambambe uke wacabanga ukuthi angeneke lapho ngiyacabanga ukuthi ngesikhathi amathuna avamise ukuba phambi kwezindlu kanti lo mfana wala ekhaya ube ubheka intombi wafika washweba manje usenqena ukukhuphuka lapha usathi wanqamla uqhama ngasesibayeni amathuna uthi yakubona uqulushini engithi wena ubheka into ezoqhamuka ngaphambili abasana thatha ucingo ngathi ufonela wena ukukutshela ukuthi bamncane ngathi khona umuntu osemathuneni banjwe unkosikazi ayibanje unkosikazi endlini athi usaphumile athi ukuphi athi uphuma manje athi ngawo bamncane athi yabheka isigwe sakhe ubamthanda kuvesela kukhanyisa umakoti mekhanyisa umakoti abone mathunzi khonto engahambi kahle avuke ethulele stress akaseqedi obhe ukuthi ukukhanyisela athi besuka sebekuvuleka isicaba umfana wasana athi bamncane wena lo sola kumathuneni hayi ukuthi usho ngoba bekubuza usesho ngoba vele ubonile isele inkukhu lapha yakhala
uyifake ekhalibhothini engisho ukuthi nazo lento ezenza abashoni yenze nje on risk yenze vele sisuke sifuna ukuthi sisizakale kodwa hayi ukuthi umoshoneke yenze kahle awukwazi usuka nje unqamula nje engo12 emini uya emathuneni ezophela into cha phela ngithi beku12 emini basuke ingane sesikoleni avele kuthethwa uyazi into esikubambisa ulogogo lukaMatanzi ongapheshaya kule mizi lapho uliphosa kanje ehashini yabo ihashi uliphosa kanje athi wemakoti awuvele la aphende liphonze athi gogo ngizalisa ingane athi awuphutha uvele la ngabe wenzani uyakubona kade uchecka zonke izindlu la usuye siyakubukisana sithi uqala uhambe lunguza izindlu banango lapha emathuni wenzani abesana khala ngengilo makona athi wo batshela umfana kanti indoda yazi ukuthi indoda nje indaba ngifuna ukuthi le nto ngoba umuntu elapha ngaphesheya ekubona akakholwa uyezabuza akungeve kunamathuna nje lapha ya athi makoti wo ubesana uqalaza ukuthi yena ngibona nazi kuku iphi kanti manje kuku ila cardboard uyifake la cardboard uyasukuma nje kancane nje ubuyele endlini uvala isicapha esingazansi umusulunguza ngomfandu la uthi ngabona uyazi ngalesikhathi wenza leyo nto ukhona umuntu wala ekhaya ke straight ubuyeke lo lapha phesheya ukhona umuntu wala ekhaya straight oyibukayo lento yenzayo uthi ngifuna ukumbona ukuthi wenzani othi ngithule before nje ngifonela abafuwabo laba basegoli nala abanye abaseThekwini ake ngiqale ngimbono into wenzayo ngoba phela nawe hayi ukuthi ula ici ubephuma umuntu okho isiqunga kodwa nje ubuke uma sekona hayibo bafo wenzani lapha uphethe nebhakede hayi ngosichaza kanti kwenziwa lapha emathuneni ayingeke amathuna into yasemathuneni ndoda elinzima uzoshaya emathuneni abantu abafuni ukudlala emathuneni akho wena ufuna ukuthi ube isigwili ngamathuna ethu bazokubulala abantu ngento uzokuphela ngenjuku noma ungayikuseni noma ungayibusuku abantu bayagada amathuna abo uzoshaya hayi uqhubeka lo muthi lo siyakwenzela ngoba ufunakala ube umuntu ogembulayo mawugembula ufuyile noma ufuna ukufuya nje ngoba sizokulungisela umnotho wakho manje noma haba unalo labo bafuye okune indaba inkomo ezidla idwedwe uyibona inkomo igudla lecela komgaqo uthi ufuyile okune hayi ngeke lo muntu waselisikisi kwafuye utankaka udiphapi ubugwala akanayo lento ufuna zibe la eduze kwakhe uyakhohlwa ukuthi angathatha lento athatha inkomo ayishiye ekhaya aletshena usithathele ekhehle siyakwenzela ke lento ofanele uyikhulumise uyayitshena yonke into oyenzayo mawugembula uyifaka ngaphansi komcamelo uyitshena kuzokwenzeka leyo nto mawufuyile esibayeni ungena nje esibayeni ufike uyitshena ukuthi ngifuyile la yinkomo zami lezi umuntu ozongena la uzobonakala ngombala kusuka nje hayi ukuthi kuze kushone ilanga mawukuthi mhlambe sekunesikhathi mhlambe kwantshontshwe inkomo la ekhaya hamba noma mhlambe kuthiwa isithathwa izolo noma kuthiwa nje kuntshontshiwe nini noma yini leyo entshontshiwe ithathe lento ufike uyibeke uyitshene uhamba uyithatha ngakusasa mase ungibuza ukuthi kuzokwenzakala ufike nje uyibeke ayona ukuthakatha siyalapha umnotho lo sikhanda nje umnotho abantu abakithi sebephelile umuntu ongathi awufuni lo msebenzi uzokhokha manje 100,000 200,000 noma ngathiwa mhlambe wawukade ulahlekelwe untshontshelwe imoto ya 100,000 noma kuthiwe ulahlekelwe ifoni ya 1,000 asishintshe sikunikeza umuntu owodwa nje ngo9,500 uhamba nosawoti kanje khona esibiza ngosawoti kodwa kuleyo mali khona usawoti esikunikeza wona
ngoba kuyenzeka uthola ukuthi izinto zakho kusho ukuthi benginebhizinisi ngingayifaka ebhizinisini mawunebhizinisi uyayithatha ufike uyibeke ebhizinisi uyitshene ukuthi ufuna kwenzakaleni ebhizinisini yakho mawunamabhizinisi ungenayo ibhizinisi eyodwa unamabhizinisi kusebenza futhi akushintshi ukhokha imali eyodwa sikunikeze mawunamabhizinisi awu5 sizokunikeza izinto ezo5 ezahlala kulamabhizinisi wakho zwagade ngoba uyayitshena lento ukuthi ufuna kwenzakaleni noma ngathi uyimizi mawunemoto ungena imoto nemoto uyitshene ukuthi le moto yala ekhaya angifuni ukuthi nangelinye ilanga kube khona umuntu oyintshontshayo uqedile lapho angeke ngiyibuze lento le ayizuhambe lento idinga ukuthi mhlawumbe ngiqale manje ngihlabe imbuzi ngihlabe inkomo qale manje kube nenkinga ekhaya hayi ngeke babudokotela kusho njalo ngoba ufuna ukuthi ngizwe leyo nto babudokotela ngikwazi ukuthi ngingakhuluma kanje ngiphila nami ngiphila nje emhlabeni ngoba phela mase ngiba nenkinga nami phela ngiyaphila ufuna ngenze short into enginikeza umuntu iclean okay siyakunikeza lento ibe kuwena imali uyanginika lento ibe kumina nesigubhu siyaphelelwa amandla imiphelelo amandla ngenza njani awungezi kumina ngobani ayithi ngithatha kwena nginikile yima manje engasezi kwena uzokwenzani kana ngithatha uzokwenza lento yabona mawubona ngathi amandla ayesehla okay mawubona ngathi amandla ayehla kwalento uzokwenza uzoqala phansi wenze ngalendlela engangathi ngithe yenza ngayo ngesikhathi uqala ngiyithatha still usezaphinda ubuyele enkukhwini ezo2 uvakashele ethuneni still nje useza kwenza kanjalo uphinde uyivuse iqale phansi futhi awusezuza kumina hayi asikho isidingo sokuthi uze kumina wena uzobona ukuthi ngeke ngathi kufuna ukwehlelwa amandla uphinde futhi wenze le yana mekushona ekhaya ngalisense lo thoni kuzokwenzeka kushonwe ekhaya yabona ke makushonwe ekhaya kuzofanele ukuthi uyifake le yande ethuneni lalo muntu osando meshona ufresh phela lo meshona nje mhlawumbe uzoshona ukho uzoya ukophonsa igabade uzokwenzeka mhlawumbe kushona ekhaya angikho uzoya ukophonsa igabade ufike uyibeke uyithi uzothi ngeke phela ngingayithuneni lika bamncane ngifuna ukuphonsa igabade ufike uyibeke uyithi for 7 days usuyomthatha ke manje amthebula hayi amthebula uyamthatha ngoba ngisho amthebula hayi ngeke uzoshawa abantu u7 days iphinde futhi iqale phansi akukho into ukuthi mhlawumbe uzokwenza nje lo wena uzokwenza ngale ndlela sasithenza ngayo eqaleni uzophinda uyenze kanjalo izaphinde futhi ivuke izaphinde kodwa ke kuzokwenzeka mhlawumbe kuzokwenzeka uthola ukuthi ufuna ukuthatha konke ngoba ikhona esibiza ngesikhumba siyakwazi ukuthi sikwakhele isikhumba ke manje masizokwakhela isikhumba sesifuna ukuzoshaya uthaqa ke lapho uma unawo amandla uyakwazi ukhokha u9500 uphinde usikhokhele no5000 uvele kuba u14500 sekuhlangene nesikhumba uthatha lento uyithathe nesikhumba sakhona isikhumba nje so5000 isikhumba sisenza ngeqhude elibovu sisenza ngeqhude elibovu uthatha inyongo siyakutshela into yenza kanjani uthatha inyongo sikuthume lapho usuke sowushaya uvala lapho wakha uqweqwe isikhumba leso suke sesifuna ukuthi ke manje uvale ngesikhumba ngaphezulu uphinde uhlupheke hayi ngeke bathi isikhumba sihlula beshuki akona ukuthwala hayi akona ukuthwala phela ngeke uthwale ngemali encane kanje uthwala kunezinto eziningi alright uqale phansi uma kushonwe ekhaya ufuna ngenze short ngiyithathe indoda ayifake ngomthatha naloya ifake le nto lena for 7 days ihlela nabo uyazosiza le abo uyazosebenza ekhaya uma bazomthatha ayosebenzele eminye ingisi bese bazomthatha mase kuthiwa ave nilungile nina niyasonda nithi sebeyangena la bayamthatha bayangena benza konke wena nje yazi mase bemthathile kwenza kanjani uyamfonela ugazi la uthi hey gazi manje nginomfana la useqedile ngikhathele ushayela abantu ngeke ukwazi lapho uzomfaka emakhumbini akho amthatha azosebenza amshadrak lamakhumbi useyabona lo mfana uthi hayi ngeke umalume la ngathi khondanza ngayo uyazi usebonani ubona ucingo elalibiye iliba likagogo
athi lo cingo lafakwa kanti lo wathi waletshiwe kuyafica luyinyanga athi ngeke lo cingo lo alidayisi lo cingo leThekwini ludase emakhaya kodwa kunandi ulifica lapha loyinyanda athuka lo mathevana emshado phuma usola ukuthi ngaye uzuyibonile endlela kanti uyibonile uyambona umfana osethe ayicela ukuyeka ukusebenza ukudrive yini athi hayi ngi right usebona ukuthi hayi kusetshenzwa ngegazi lethu lana umuntu uyasifuna isikhumba uyayifuna le ndoda ukuthi ayimbathise isikhumba imali enofuna afike nayo u14,500 okay sekuhlangene nje sambathisa isikhumba ke manje uthaqa lapho udokotela hayi umuntu okudinga uzokuthola uzongithola enambeni yami ethi 062 322 8297 ya WhatsApp baba dokotela baba sizwe baba Jabulile siyabonga